ungazi ukotela umfowethu. Hayibo. Kalo ngoba nguye lo bekhona bendizothini ke mina ke? Uyasizwa uthini? Bendizothini? Ndiziva kahlehle. Saselapha ke bhuti ayikho into ezokwenziwa. Manje ubona ungcono uthi wena vele ukhetha ukotela umfowethu. Ukotele lo owenziwa yimina njengamanje. Uyangisamalela wena. Thula wena. Thula wena. Uzobe mina nawe ingane yethu le ngoba sonke singenile. uyadakwa. Kulungile ke. Ngokuthi akekho oyivumayo umntana kulungile ngoba nguwena osebenzayo angani wena usebenza kumele uwondle lababa. Wena usebenza. Hayo. Lapho ngabe iqiniso ukuthi ubuntshontsha ubulala nomuntu kabhuti wakho. khona bengumthenta strong enqamba manga. Abengumthenta nje khona ngoba bekuyithuba lena mengilithola nje nakhona. Lento ayenzeka la kuba fulana. Nala wafona konke ngakwazi ukubuya endleni. Manje kanti imali yakhe lizofika kusuku yabo. Mase ngacintha likwazi alizama ukuthi kulala ngoba la ngaphandle akuphepheni. Manje wena bothi ngcono ulale naye. Bengizwenze njani mina? Ubuza mina leyo nto? Bengizwenze njani? Bagijela bhanoyi bafuna ukufika lapha. Bukuyalo. Umuntu wami lo. Bukuyalo. Wena sisindaba Uyadakwa wena. Ngikulanda emakhaya. Uqhubha inkomo, ukhetha ukuzoqhubha yami inkomo mfowethu. Yilo wenzayo. Lona ubonga iplate lamasimba kahle kahle. Umuntu wami lo. Wena ukhulelwe kodwa umazi baba wengane. Uzama ukuthini kimi? Ubaba wengane phakathi kwami nalesilima lesi. umuntu wakho uyamthemba. Ngibingelele mbulo weVuman Film lo ukhuluma Vuman laleka umhlabela ingane awusona madoda lephansi manguzithwa kakho balumbuye egcini kodwa kuyasikho lapho silala sikhona uyaphila my sister my brother right. Ndiyaphila inkosi njani bhuti? Siyaphila. Ndiyaphila na. Ungake nje usichazele kabanzi ukuthi yini enibeka la nobhuti ubhuti ubani kuwena? Ubhuti lona oseceleni kwami ngubhuti wendoda yami. Ngoku ubhuti lona size ngokuzoxelela indoda ubhuti wakhe ukuthi ena ndikhulelwe ngoku. Ngoku umntwana nimaba ngwabani phakathi kwabo. Ngoku nake into esifunayo ukuthi ndiliveze kunyani ukuthi kahle kahle ime kanjani lento. Ndifuna ukuthi ndimxelele ba the time ebhizi esemsebenzini mandifika ndifika kuye. Ndifika khona ubhuti wakhe endlini yena engekho. Ngoku ixesha akanalo uhleze engekho mandifika khona ubhuti wakhe. So ubhuti wakhe ke ufike unwelcome then sihlale ke siqhube naku ke naku ndizinceda ngaye ke sisho ukuthi ndikhulelwe ke. Ngoku nandisazi ke ngoba ngibabhuti utata umntana. Bhuti uyaphila? Akaphila abafundi njani? Ngoright. Ngabe iqiniso ukuthi ubuntshontsha ubulala nomuntu kabhuti wakho? Khona bengumthenta strong enqamba manga. Abengumthenta nje khona ngoba bekuyithuba lena mengilithola nje nakhona. Ngoba for isikhathi esiningi soyanganaso ngihlele umuntu umatasa nje akanesikhathi somuntu wakhe. Ngaqinisa ukuphoqa sengenelela mina njengomuntu wamfowethu yabo. Ngeke abambelelwana vele. Yeah ngoba ngabe proud ngalento yenzayo? Bafo into kunento sokuyibona sengaphela into sokuphoqa uyenze ngoba mase ukuphoqa nje ngisimo nje lesa yabo. Yeah nakhona ngiyayigadla ngalokho. Ngibona inkinga la. Yeah. Siswami manje awusho ngabe ubani ongcono phakathi kwabo babili banomthandayo kahle kahle? Elimthanda kakhulu lo aniyeza isixesha lakhe. Njalo usoleke khona eduze kwami. Uyangisupporta undenzela yonke into. Kodwa kalongo ngoba ke akasebenzi. Nanko ndimthanda 3 years wami lona ke sendihleli kakhulu kuyi. Kodwa kaloku ke yena nje ungumuntu nje sendibambisene naye nje kuba kaloku kufuneka ndiproduce ngemali ayikho. Wena sofuna imali ngale? Hayi imali nje qha into esengihlalele. Makwenza kuthiwa ingane kamfowabo ubani igama lakho mfowethu? Awulungisani lokho. Makwenza ukuthi ingane yalungisana uzoyenza njani? Hayi kaloku into endifuna ukuyisho ukuthi mase ndimbizile elana ucaca uba vele naye akayiva kahle lento makandinikeze imali yalonto even lesikhiphi siso ngoba ayikho into endizoyenza ndizathi ingane ngeyakhe then sizoyenza ngantoni singasebenzi nathi soyithu ayikho into esizoyenza manje wena ingane make yakho bafuza ukhona ukuyona bafa ngoba vele ubafika sebenze nanga uzoqhubeka support ngoba vele ingane asathe phakathi kwami naye uba naye vele ngoba siba uthuve kulento manje awusho sekunesikhathi singanani uyenza lento kulo muntu ongekho? I just no 1 month nje cha phela. Niyenza lento? Hayi siyenza nje. Awusabi ukuthi umuntu wakho mhlambe noma umphakathi wangakini uzokubuka nje umuntu ophethayo? Unganibuka kanjalo kodwa lo nami ndiyasazi ingqomo zami nami ndingumuntu. Njengoba sonke trust nama right. Ngokune right yakho ukuthi ngiyenza noma into nayifuna. Bafo awubona ukuthi emndenini uzomuntu omubi mhlambe?
Ya khona ukuba mubi ngaba yena kodwa manje into esiyenzakalile ngeke isajiye ngoba ukudaliwe lokho. And futhi nakhona nami ngeke ngiyisole futhi ngoba sekwenzekile vele. Asibuyele emuva. Kumele iqhubeke lento yenzeka. South Africa yonke bengisacela ningivumele ubhuti esondele ezoza ukuthi intombi yakhe engazuthi isidla omunye ushukela yabona nje manje wesisi awusho yonke lento le nje ayikho into awukushaya unembeza mhlawumbe uyandishaya bhuti kodwa ke ayikho into ezokwenziwa ufuna ndimxelele inyani ngoba egqibeleni vele uzofumana ukuthi kwenzakala ntoni. Uyaphila bhuti? Alright, ngicela ngisondele kancane. Awusho mfowethu ngabe uyamazi usisi? Awu machara ngiyamazi umuntu wami. Yezwami. Yebo ngiyamazi. Ubafu uyamazi? Awu mfowethu lo ngihlala naye. Empini nje mangathi usenkingeni empini nayi impi yavu ngamphathi uyamthemba? Awu ngamthemba. Ukumthemba umthemba how many percent? 100%. Mfowethu lo. Akwazi ngangamthembi. Angiyamthemba nje 100% futhi. Eyo Africa, South Africa. Mucabanga usisi uyini acelele yona la? Semina ithi surprise mos. Manje ke njoba ngilangi yonke into ebengiyenza ngoba phela umuntu omethe isurprise nami ngigezeke inhliziyo ngifisa ukuyibona leyo surprise angibizele yona. Yebo bhuti wami njalo nje. Eyo sisami. Ungakumtshele ubhuti ukuthi yini ekubeyala ngalesikhathi? Sithandwa sami ngiyaxolisa ukumoshela ixesha lakho uhambe yonke le ndlela uzelana kodwa ke bekunento ebendifisa kuba nikwazise yona. Sithandwa sami bekhona into ebendifisa uba ndikwazise ngayo. Amanzi ngabe waphuzile kuye watya nje namhlanje mina? Ngihlile ngophuzile amanzi la. Hayi ke shuthi le nto enza kuxelela yona uzakwazi ukuyimanage mase ndikusuyazi. Awuyazi mamla yalazi udaba ngihlile ngophuzile amanzi indaba. Okay, into endizenda kubizela yona apha uba ndikuxela inyani baqhubeka ntoni phakathi kwami nobhuti wakho. Mna nobhuti wakho nako khona ukuqhubekayo phakathi kwakho nobhuti wami. Mawuthi khona ukuqhubekayo phakathi kwakho nobhuti wami uzama ukuthina ungibalansisa. Ndiyazi sithandwa sami ndibize apha ngizokwazisa ngodaba ongalaziyo. Ndiyazi uba uyena umuntu othanda ukukhuluma kodwa ke kumele ndiyidalulele nto khona nami ngizosho ngithole relief ngaphakathi. Sithandwa sami ukulokhu usebenza uhlezi usemsebenzini njalo unganalo ixesha lami mubuye emsebenzini uthi ukhathele mandifike endlini ngizokubheka thothi ulele ukhulelwe manako ukhulelwe ngizwe kahle ukhulelwe yaba lo ngani yaba ingane umntana ngwabhuti wakho kahle kahle andazi bangomphi onguyena yena tata phakathi kwenu. Uyahlanya la ekhanda awumazi ubaba wengane yonto ngibizele yona yona surprise lobukhuluma ngayo yona surprise le ngisusa la ngisuka khona emsebenzini ngayeke into zami eziserious uzongibizela amanyala lawo uzokuthi ukhulelwe kodwa umazi baba wengane wazolo ngidakela wena umazi baba wengane ufuna uthulo wena ngikulandele emakhaya uqhuba inkomo lapha ngikuletha la ngoba ngithi ngizokuzamela umsebenzi yona amasimbo ngibunga kawo lo Beqhube inkomo bafo. belusa inkomo lo muntu ngamcabangela ngoba kuyigazi lami ngathi akabuye ezilathekwini imthuba emsebenzi mningi. Uyabona usingoba beqhube inkomo ngale uqhuba khona manje ukuthi ezoqhuba inkomo la sezoqhube yami yabo bafu yenza kanjani lento uthi usha umfowenu emva kwendlebe umdlela inkomo? Lento yenzeka la kuba fulana nala wafona konke ngakwazi ukubuya endleni manje kanti imama lakhe lizofika kusuku yabo mase ngacintha likwazi alizama ukuthi likulala ngoba la ngaphandle akuphepheni manje wona bothi ngcono ulale naye bengizwenze njani mina ubuza mina leyo nto bengizwenze njani bagijwe lapha noyi bafuma ukufika lapha bukuyalo umuntu wami lo bukuyalo wena sisi indaba uniyodakwa wena ngikulanda emakhaya uqhubha inkomo ukhetha ukuzoqhubha yami inkomo mfowethu yini lo yenzayo lona ngibonga iplate lamasimba kahle kahle umuntu wami lo wena ukhulelwe kodwa umazi baba wengane uzama ukuthini kimi ubaba wengane phakathi kwami nalesilima lesi umuntu wakho uyamthemba bafu bomthemba bengimthemba ngimenzela yonke into lo muntu yonke into ayifunayo ngiyamenzela
ngiyasebenza uhlale ekhaya akasebenzi akawutholi umsebenzi ngenza yonke into ongayicabanga kodwa iyona into angibonga ngayo le uthala le nomfowethu umithi manje ngitshela ukuthi akazi ukuthi baba wengane into nale bake bagila bafo ngaphambilini abantu besimama ngiyaqala ngaye angazi angina experience yalo doti akazi ukuthi ngayithini lento uthulile manje uthuleleni Ngiyaxolisa yonke into yenza ngokusheshsha alithi nje yokusurprise and futhi akusebusuku akubanda akumele ngithini manje ngoba kwakubanda kusho ukutheni uzwakubanda wesisi kangize kuyena ngoba ngifuna ukuthi ngifudumeze angifuna ukuthi ngifudumeze ngoba ungekho usile kahle la ekhaya ubafuvela hayi futhi thula ubuye ngesikhathi thula wena musukula bafulele kwakumele ngithini khona umuntu ovumele azongifudumeza ungekho thula le nomfowethu ima bafo wena othenga ukudla bafa ngithi ngenza yonke into mfowethu ngithenga ukudla impahla yokugqoka ngiyamzama yamboso kanjalo umuntu uzanywa yimina ngimsuse emakhaya bafilona plate lendle umbonga ngayo no bafo iyakwenza yena ngifuna qama ngiyangisupport wenza yonke into kodwa manje lokwenzekile nakhona mfethu ingani begodole bekulethi nakhona bengekwazi amasimba lakhulula lomjidi umuntu wami lo uzongitshela ukuthi bekubanda begodole angipheki umuntu wakho lo angipheki but relax manje wesisi wena wawungeke mhlawumbe umlinde umuntu wakho kuze kuse noma nawe wawuphethwe into engeke ngisho hayi nami esiphezulu ngoba phela ngabona ukuthi sesethi khona seduze mangizisize ngayo wawungekho wena manzolinda wena ubuya khona ngiyaxolisa ke kodwa sekwenzekile already nama ayikho into exoliselayo uthi mina ngithi lento ngilethe emakhamereni manje ngibuka izwe lonke mina ngihlambalazile uthini ke dignity yami kaloku mina bengifuna ukutshengisa uba ngithanda kangakanani ukungithanda ngiyakthanda kakhulu ukuthi ndisuse yonke le ndlela ngikuzese phakathi ngizocela usizo apha njengoba ndilana umithi awazi uba baba wengane uzongitshela ukuthi uyangithanda ucabanga sesikuzovela ukuthi baba wengane ngoba abandawona abingane yethu kumele sisupport siba usule ngane musukusangana ingane yakho luba mina nawe ingane yethu le ngoba sonke singenile uyadakwa kulungile ke ngokuthi akekho oyivumayo umntana kulungile ngoba nguwena osebenzayo angani wena lona kumele uwondle la baba wena usebenza ayo lapho ngiyama ngishintsha nansi inkulubi nginonela bo manje ngoba kuyimina osebenza amele lengane ngiyodle uzokhipha imali ukuthi ngiyami ngiyosikhipha isisu siqhubeke sithandane manjalo usise kuzoba nangu dadako makhipha imali ndiyami ngiyosikhipha isisu siqhubeke sithandane nihlwane nobhuti wakhe angani ukhona wena ngoku bafama sekunjena ngabantu besifazane ingakho nje izinga lokufaka besifazane ngeke sisoze lehlika yilo yenzayo kaloku ngoba ndiyakuthanda kaloku ngeke ukwazi ukukhululisa umuntu akabhuti wakho yabo masiyenze kanjani lento anevele ngiyosikhipha kube njalo nje ayiphelele la iphelele yaxeka la iphelele aningani uyanthanda nami ngiyathanda uyibiza ngothando lento luthando thula wena thula uyibuza ngothando lento usho ukuthi ngiyendolinisa nonke ke ngoba lokhu naku ndikwazile ukusuka ndiye kubhuti wakho okusho ukuthi khona lento ongayenza ubani o right wesisi phakathi kwabo babili noma bafana ngapho bhuti angeke ngikwazi ukuthi uba ngibani kodwa nje bayafana ngoba hayi ubhuti lona yena ukwazile ukuthi anikeze ixesha lakhe futhi anikeze angikwazi uthini futhi ngiyaqala nqa sithi ngazwala ngazala ukuze umuntu ekhipha uthofu ngomlomo amanyala phela into ekhunyolo uyibiza ngothando lento uthi wena bafike ngakho unaso isikhathi wena unaso isikhathi ingakho bakwenza nje muthi kunesikhathi bengeziyenze yonke lento manje ubona ukuthi ngcono wena leso sikhathi engenaso umnike sona wena bafa ngisebenze nje futhi yabo isikhathi yini so wona umsebenzi obutholile yini bafa bephoqa bafa niyenza kangaki sisi lento lokuthi ulale nomfowabo wendoda yakho hayi ke no kahlalo nje nalokho ngiphindelela nje manje ngifike ngekho bhuti njengoba ngifike ngekho ke yena ukhona awucabanga ukuthi uyamdamage mhlawumbe uyayimoshela into right ngengekho hayi kaloku ngeke nami lahlekelwe into engekho ngekhona angani ukhona yena mama nifikele kuye ke kaloku waye ungaqhubeki naye hayi kaloku sesanexesha elininzi kambi ngeke ndize ndiyeke wena xa ukhona yena ngiyathetha mina uzanimamela angizozwa ngawe la ngisusele wangiletha la emakhamereni mina ngiyakutshela ke njengamanje leso sisakho isakhe ungangifaka hayi ke ndiyaxelela ke nami ke mina ke angiphumi apha wena akithi beninodwa umuntu wami yes isise sikaba sibawuthwe sethu la wasongidakelwa wena uyangidakelwa anganawe awabango wakho na anganawe awazibango wakho awucabanga ukuthatha advantage ngoba ubafo ngathi uphansi kunako lokho kodwa ke kaloku ngokusilapha ngoku ayikho into soyitshintsha so mase siqhubeke nalento andisikhiphi isisu siqhubeke ukhona yena qhubeka nawe kaloku uba ungamela lento le
uzonimela kaloku ngoba kaloku ndikhona ngoku ngeke uhambe uye ngaphandle ayikho mhlawumbe into ekade uyibuka uyibone mfethu uma ufikile bra wami lo muntu bengimthemba makuthi kunobhuti wakho nayo intombi yakho bengimthemba ayikho into ebeke ngicabanga ngoba igazi lami leli into ewungcola kanjalo akusoze ngayicabanga ngoba umfowethu le but manje mase kwenzeka kanje umithi lo akazi umithi soba amanyala lawo ngizoyithini mina leyo ufuna ukuthi ingane kaba eyami ngoba ngisebenza ningasebenzi ufuna ukuthini ngeke ngimele mina lo dodi imabafu ngabe mhlambe wena phambilini awukazi uyicabanga ukuthi lento le ingaba inkinga ukuthi nizohlala ndawonye nombhuti wakho uphendule izintombi yakho ubona mfowethu igazi lami angikaze ngayicabanga into ukuthi mhlasimpe angasenze ukuthi umuntu wami kwa igazi lami ngiyamthemba lo muntu but mase kunje baqinisile mabethi ngcono uthembe nje kunokuthi uthembe umuntu wena ngabe lento yonke ngabe mhlambe wavela uyiplanile yini ukuthi mhlambe meke walahla uzomngena umuntu wakhe no bafa bengayona inhloso lento into yavela zenzakalela ngoba nakhona usizwe anytime nakhona befika egqoke kahle yabona ubonzi no lento ikhiphile lento yabo bengaqonde ukumdisappoint obafu nakhona bengaqondeni ya nakhona yakona into bengiplanile mhlambe ngingene nje ethendeni zabafu nakhona ngoba sikhule vele sitshene sodwa mina manje nalesi bubona kuyisitshe sisodwa yini bafu bafu bavela zenzakalela ngeke ngisho kanjalo kodwa kwenzekile khona ya kwenzekile khona wena ukona uzophoqa abazali bakho ngibaphoqeke futhi kakhulu ke futhi kodwa beningeke ngiyeke ukudla ngikubuka zwana umuntu ebheda ukubheda phela lokho ukudla lento oboyenza thula ukhuluma nawo ngikhomba njalo bafu uzokwenzani ungangibambi uzokwenzani igazi lakho bafu igazi lami impela kodwa lento ayenzile yini ayenzile ibizo wena umfweni masakwenzele lento ayenzile bafu ungangifaki mina ungangifaki ngikufaka sengiyakubuza andikubizelanga ukuzolwa ngizoxelela inyani bakwenza qhubeka ntoni bafu umfweni akwenze lento eyenzulu ungayimisa kanjani nje wayenza bafu ayikho into awakusajusa ngayo alutho hayi bevele futhi yini yakhe kulo ngabona ubuhle bakhe muhle ngaphezulu nalokuthi futhi mumde yena ke uyakwazi ukuthi sifinyelelane kakuhle uyahlala imithetho wakho ubuhle abantu besifazane sometimes izilimi ubuhle manje ngoba phela ngathi ngiyakwazi ukondla ingane mawuse yakhe kaloku ngoba ngiyakwazi ukondla ingane makuthi ngeyakhe so ngiyasikhipha isisu uzoyikhipha imali ubhuti tikisho ba imali imina kaloku imina uzokhipha imali qhubeka sithandane imina ukhipha imali ngoba ukhona uzoyikhipha imali yokhipha isisu imina umela ikhiphe mina ngivumi isisi thula wena angikhulumi nawe angikhulumi nawe ubafazi inake lento uthi uyahlanya wena angaskip manje mina konje uzoqhubeka yenze yonke lento wena bafumela inake lengane le eyethu lengane lapha ngimile futhi angibheki futhi la uyislima wena bafu uyislima wena awona wena manje into ongikhulumela yona endleleni ngingakuphika ukuthi umfowethu amanyala into ngitshela yona mina ngondlela engane angayazi ukuthi kaba uyadakwa wena noma kunjalo ke masale ngoku umntwana siyamkhipha ndiyayidampe yakho into ndiyaqhubeka nawe sengihleli isixesha elininzi lapho kule ukhona mfana ongavuma leyo nto angisona isilima mina ungibheke kahle ungibuke la yeso angisona isilima mina sithini yo sithini ndona zokwenziwa ngoku ngoba sekunjena ayikho into ozoshintsha ulwelani yini ufuna ukuyenza olu wawuvela umfuna lo hayi efika kodwa ke kwaba khona ukuba namehlo kuye kanti ke ngenye imini ke ndobe ndizithele kuye ke ngoba hayi ke sekhona uzondanelisa wangwanelisi ima singabe mhlambe umbukela umuntu obukayo uzobasaba abantu abathethayo abangamaXhosa awuboni kanjalo bathi ni dangerous kaloku ngokujonga kwabo bazobasaba bathi hayi ba dangerous ngendlela abenza ngayo kanti hayi ngathi so senzwa isimo ngabe iqiniso kuthiwa nokuzwa babukeli ningathi ngithe kuthiwa manisuka le ike Eastern Cape noma ikephi umuntu omXhosa ufika athi la mama ndifumene umsebenzi ngabe iqiniso abanye kaloku bayenza kanjalo bathi mama nifumene umsebenzi kanti babhizi basebenza abantu awucabanga ukuthi nawe ngoba uzokhipha ingane makuye lo ngoba enemali awucabanga ukuthi mhlambe nawe ngabe wenza lo muntu lo umsebenzi hayi ndiyamsebenza kaloku kwayikona lokho uzokhipha ingane kulini into enjani leyo ngathi uthwele ingane bese uzoyikhipha
kaloku ngoba ndiyakuthanda angani uzolokhu ubenele sasichiba sokubana hayi ngicela ube kuthanda eceleni ayidlonga nothole enaqala uyamcabangela kubaba wayo angisakhulumeli ke wena sengikhuluma phakathi kwami naye oyedwa ubaba wayo leyo ngane uyamcabangela ukuthi kuzokwenzakalani uyamuzwa ba futhi uyakusebenza futhi abantu besifazane izibhukuphuku yazi awusona kwesokuqala wile sokugcina angazi ngathiwani baba umuntu wakho la kusona Spokepok umuntu wami wena ungenaphi cha umuntu wakho umkizwa lo gama uthi Spokepok uyamkhulumela manje uyamkhulumela cha bengilungisa into ishoyo akuzokuhlaba ngempama wena buka sefuna ukula futhi ulelane vele asizanga kuzolo apha sithatha isigqibo ukuthi kahle kahle kuzokwenza kanjani base sigqiba ukwenza lento awucabanga ukuthi uma ungamxolela bazophinda futhi uma ungekho ungena awudodi lo udodi nje lo ngixolele lo emva lento aqeda kuyenza njengamanje nanakhona uzenza njani ngoba ubafu umsuse emakhaya ubafu leyo ngicela sibe eceleni ngoba vele kuyamphoqa ukuthi aguduke ngeke ngosakwazi ukuhlala nalomuntu weke ekhaya abazali ngizobatshela kanjani ngalento ayenzile ngifuna kube uyena ufika abatshele kwa mina ngeke ngikwazi ukuba nesibindi sokutshela iolini hayi vele bazobona la umamdala lezi zinto lezi zamanje uTikTok uYouTube into angazisebenzisi benobaba ngifuna kube uyena othi mefika ngifone mina ngithi kunodaba azonitshela lona lo ukuthi yini embuyisile eThekwini ngoba mina ngeke ngikwazi ukuba nesibindi awazi umfebele emsebenzini angazi ngamfebele lento yokufeba into engayazi angigoduke mina ngohlala nawe uzohlala ba uhlala nawe yephi renta bala renta wena imino renta kodwa sizohlala yini uyamsaba yini uyakushaya yini mina ngamkinqa ngenqindi manje lo uthi uyangicasula ibizwa ngale nto yenzayo izini nje mhlawumbe usumuke wamenzela zona yini ulale edlile ngenqama uyagqoka ngenqama ngiqeda kumenzela manje ibsira istifili sa security ngifuna ayothola umsebenzi but buka yini into angibonga ngayo thina amanyala lapho lento senesikhathi singanani ifikile lanihlala khona seno 6 months 6 months kodwa buka into asayenzile uzomosha into yami akungijwayele lento yenzayo wena bafunga ngikhombe bafunga ngiyakhomba uzokwenzani bafumdala impela uzokwenzani bafunga ngikhombe uzokwenzani awucanga ukuthi umdeleli bafo wakho lokhu uyakoloza kodwa udla wakhe hayi angikolozi inkinga manje indlela sekhuluma ngayo yangikhomba uzokwenzani hayi bafungeke phela bukuya lo futhi wona sisawucabanga ukuthi abantu bazozikhohlakele ucabanisa abantu bandawona bazotsho vele ngendlela abazobona ngayo kanti hayi ke ayikho njalo ayikho njalo njalo bese senza ngoku umntwana nizomgcina ke simkhuliseni sonke ungangifaka mina lapho kaloku khona lo ngoba sokhona uyazisa uthini faka phakathi uqhuba ungaphilike njengamanje uthi uzoyigcina ngani sikhulise sonke usho nobabili wena ngokwakho esakho isigqibo sithini mina I'm out awufuni manje ungangifaki mina awufuni manje nimgcine ngeyiphe yakho ile nto zavela ngithi mina ungangifaki kulesi ungangifaki uthi uthini kahle kahle angithi nami itsana nodwa wena uthi uyamshiya manje uzomanga ngiyamshiya ngeke ngikwazi ukuqhubeka umuntu kanje nginaqinisa bengimthemba lo muntu ayikho ke ingxaki ndishiyeke ndiyamuva ndizohlala pha kokweni kuphi ndizohlala apha kokweni ndifuna ukuthi manje fika lo mntana afike ndikhona pha kweni ngamanye amazwi uyabo meqhubeka ehlala lapha uzoqhubeka amdobhe awukuboni kanjalo ngamanye amazwi ndizohlala lo mntana nami kaloko usuphumile andani ile ke izenzeke ke leyo Andazi. umuntu osifazana ubula amasengi nje nakhe ubulima lento yenzayo yabo ubantu amanye ngisiphethe sami isibhambe ukusakaza ikhanda njengamanje ukunye udodi lo ngitshela uyaphi onkudlami uyaphi uma ingane yakhe wena bafo umdlela ikudla wakhe kodwa uyamgxeka yini ngokuthi unodlami angimgxeka la intike manje mfethu uma ingane yakhe yazi ukungasebenzi kuyamoshana sometimes lento ayikhulumayo umsangano umqondo wakhe nje awuqaqekile nesikhathi singanani vele ngasebenza mhlambe 5 years sophelile ngasebenzi wayesesikoleni akaqedanga lo muntu yabo uthi ngizama umnyusa empilweni iyona ndlela ngibonga ngayo le kusho ukuthi wena uthi uyinyoni kodwa futhi yabona uthi abantu abangithathe kanjani mabehlangana nami endlini bazothini bazothi umdlela bafa manyala kodwa mina ngikho proud ngalento wena uproud ngayo leyo yenzayo andikho proud but andiziqhenye nje tungayo manje uzokwenza njani zonishiyana ufuna kenze njani ngingakushiyi kaloku ngifisa yonke into ulungisa noba wena ututwela amathanga akhanyakaza ngo500 azongijoyela yebhuti ngeke lokuzongixelela lo kade ninawo ixesha elininzi apha mamela apha uzonishiya uzokuyeka ngoba kwenze njani sengixhayela ixesha elide kangaka uzoyapi ngoba kaloku azanyaka nje amathanga nguwe wedwa kaloku wenzeni uzinyawo zamathanga kaloku kade sabe silala njani ukuthi nginyazela amathanga wazoyibona namhlanje lona ukuthi nginyazela amathanga bethe ngayiboni yonke lonto ngoku ngibona ingxaki
mamela ke bhuti awukho apho uyakhona uyazibona indaba ezi andisifayela wasifayela nezintambo sisi wasifayela nezintambo uyangisabisa ukuthi zindikhusele yonke into yapho ndihamba khona nanguwe ngathi usemele sisebenze ke ngoku uzobona ke ndizokuhambela abantu abaphayilileyo wena uzongithola ke Senkingene manje. wena bafu yabo awubona ukuthi wena umfaka inkingeni ubafu Hayi mfethu hayi. Aleke iphutha ngile. Alike iphutha Aleke iphutha. lento oyenzile awuyiboni iphutha wena Wena inkinga yakho ubuye late endlini. awuyiboni iphutha lento oyenzile yonke into lokuyenzeka sekungxamisekile ngokuthi wena ayisekho into ezothinta sisilana ukuthi makungabanda nje unomunye umuntu ngaphandle kwalaba futhi uzoyenza le hayi kaloku ndigibela ukhombisa ungayisoloni ngigibela phezu kwakhe kaloku ngoba lokhu ukhona seduze awucabanga ukuthi bakuthakathile sisi ngoba yo bhuti awucabanga bakuthakathile ngoba wenza lento hayi andikaze ndiyicinge kanjalo hayi andikaze ndiyicinga ndiyaxokela ngiyabesaba abantu besifazane izinja azazi izinja akithi khona babiza thina ngezinja hayi ke kodwa mina ndiyoyinja ke mna awuyoyinja awunongixelela lona ukuthi ndiyinja songaze ukotela umfowethu hayibo kaloku ngoba nguye kaloku bekhona bendizothini ke mna ke uyasizwa uthini bendizothini ndiziva kahlehle sesilapha ke bhuti ayikho into ezokwenziwa manje wabona ungcono uthi wena vele ukhetha ukotela umfowethu ukotele lo onje mina njengamanje uyangisangalela wena thula wena uzokwenza mangikhomba Ungangikhombi agitshela bhanwe makuziwa lapho mfana wami bafunga ngikhombi. asekushaza amasende Ungangikhombi. mina ngizongqubuza manje Boku sefuna ukula futhi. babe nasi silima phela Velelwe. zokusakaza mina manje zokusakaza mina uyangijwayela lo uyangijwayela lo izinike intombi wabona kungcono udle yami wabona ngcono udle yami intombi Hayi bafa amancane bafa. awunongijwayela kabona ngiyanasenda wazi udlelo ngaphambilini but kunje ke babukeli ngase ungafaka 100% lawo khona ngoba uzoyihenga ngempela manje mfowethu iway forward manje ithini uzosebenzeka kodwa ngeke sasebenzeke why manje ngisabuyi lapha semsebenzini kumele ngendlini buthi uze ku surprise yona surprise angibizele yona ngisuke le ngihappy ngithi hawo umuntu wami uzongenzela into enhle ngoba nakasani mina ogcina umeze zonke into ebesizenza wamenzelana nasana yabona namhlanje mfowethu ubona ngicasuka ngathi it's anniversary yethu ungisusele ethi surprise ngisuka le ngihappy ngithi hawo umuntu wami uzokwenza right kodwa uzongibonga la ngalododi uzongithetha ukubulelo akathi ingane kaba usisena ngabe mhlawumbe zikhona izinto okwamenzela zona yena njena nje kwawuyena yonke into yenzelwa yimina ngimkhokhela i-driving license namhlanje mfowethu usuku lwethu saqala ngalokuhlangana mina ngitshela ukuthi ungibizele uzongishaya ngesurprise ngento ebehlale siyenza siyashintshana kahle awu lasani bekugcina kuyimina omenzela surprise manje bekufuza ngabe uyena iyona surprise angibizele yena khona la asebenza khona mhlawumbe ngoba ngizuluzulu uhlala ekhaya uziphilisa kanjani akasebenzi wena imina osebenza okay sisi manje uwona danki lo ufunayo ufuna ukuthi kuphele kanje nanga uthi uzokushiya wena uzukhuluma ngentambo but ayikho into zophela apha uyaziqhatha njengoba esho njalo uyahlanyisa ukuthi kanjani ubale ukuthi yena ndinantoni into andenzela yona kulungile ke makathathe kaloku andimncinganga nazo kaloku vele beze kaloku ezenazo nxa uthi uzoncenga uthando kaloku masawuthi kuluphelile thatha ke into zakho ngabe uzithethele uyasangana umthetho wakho wena bafu wathula walunga kanje kodwa manje bungalunganga ubona isidlo endlini Hayi bafa ukuthi angilunga yona lento ikuhlungu kodwa but manje nzekile uba fanele accept lento ayikho vele uzoyikhuluma udodi lo yikhulumayo accepteni ayikugoloza ngoba manje senzekile vele asabuyele emuva enzekile wena bafu futhi relaxa ingane yabona le shirt leli uzothatha ngilibeke la ngikusakaze ngesibhakela mina manje uthanda ukula nabafa bo cha yanyanyisa lento oyikhulumayo udodi lento oyikhulumayo ufuna mina ngasebenzela amanyalo ongitshela wona awuthi ngivela ngimbuka ngokusakazela leyo nto ke mfana awuthi wami ngivela ngokubukelwa ke bafa ima bafu ngabe bangaki mhlawumbe abantu obadlela intombi le emakhaya bifuze la hayi bavake ukhe beyiqala ukwenzeka lento uzoqala ngami uqala ngegazi lakho indaba uqale ngobhuti wakho nakhona ngazi ngoba into evele izenzakala nakhona bengahlosile nakhona bohlosile bengahlosile uthi bongahlosile ayikho into ebehlosiwe yonke into enzeke ngakukhaleza wena sisingathi proud ngalento oyenze kuloko beqondile vele ukuyenza lento ayikho into ebendiqondile ukuyenza ngoba kwenzekile kaloku sesilapha ngoku shuni nami ungasala nami nje kubanda mhlawumbe angiyazi hayi kaloku ususeduze nabo ndiyazivakalisa kaloku ngoba akekho kaloku yena uma ngekho mina uthatha oseduze
okufushana lokunami nguye kaloku engikwazi ukuzembathisa naye. Qhubeka naye ke Yini phela ihlukani nami. wena singathi udla konke ukudla nje awukhethi yonke into iphiyawashi. Hayi yonke into phiyasho ngiyarobolela ngapha, ngiyabuya ngapha. Naye maye sifuna ukubuya futhi makabuye. Uzojika nje umajika. Nje. ikhethe livuliwe. Eyo Africa, South Africa. Mfowethu manje uyaphuma la usuyashiya. Mfowethu le relationship iphelela la. Iphelile la. Usuku uyaqala ngalo, iphela ngosuku uyaqala ngalo vele. Kulungile. Ayikho into ephelayo phakathi kwethu. Mina namhlanje njengoba kuzohlwa nje, ngithatha into zami ndiyapha ndiyongena phela. Uyongena phi? Phandla la khona kaloku. Kodla mina Nkosi balikhulu. Ndiyongena khona ke. Khohle. Yabona ke njengoba uthi manikhohle sizobona ke. Kula ndiyakhona. Ndiyafika ntambama uzonandisa impahla pha. Niyohlala emzini wakho. Sizohlala sonke. Nonke noba ubalabala lapha. Sobathathu. Uyasathanda isithembu yini my sister? Hayi kaloku sisithembu sami Awucabanga ukuthi ngempela uloyiwe lento ngoba Hayi sibuye sithi mzala la. Yabona. hayi andiloyanga tu. Thula wena. Andiloyanga. Umuntu wakho. Sila ngenxa yakho. Ayibo. Ube ufunda ukuzibamba ngabe asikho kule nkinga esinayo. Sofaka mina kulento enzela. Umuntu wakho lo. Kuyaphileka bafungwe endlwabo. Beke intombi zabantu. uthi kuphileka ngane? Kuyaphileka abanye bafuthi bayaphila ngendlwabo. Akashwani intombi zabantu lo. Ngoba uzofela into ongayazi. Ungazibizela igodi mfowethu. Ukuthi owakithi ngenza noma abe yini mina. Ngenxa yokuthi ukudlela intombi yakho. Intombi yami. Bekunenhloso ezinhle ngalomuntu. Bengibona umfazi la. Kodwa into eseyenzekile phela yonke leyo nto. Bakhona. Nangoku sengangenza umfazi. Umfazi Naku oboleka nje. Usekhona lo mntana sobe simfundisa. angimboni umfazi. Ingasobe sibe yifamily. Namambela kathi irelay egugile ungazongijoyela kabi. Hello. Nangu wena bo. Akho into yophinde ihlanganise mina nawe. Phelile. Phela ngiyokuthi kuphelela kuphelela la. Mina ndiyasho ke nanku Samba nje lo amehlo. Namba niyaphi? Samba Wena naye. bafuna ukuzoqhubeka yini umudle nangu usuyamshiya. Cha samba naye sihlala ndawona. Naye ufuna uzohlala nathi manje ekitiso yena. Wena vele ukusondeza ukudla kwakho kuyasondela uproud ngalokho kushuthi. Yaphola shuthi kuyaphoqa futhi naye ubafo nami. Sangana lona. Na uzovuka no kuseni muvo. Ngivuka phi? Uzovuka khona. Uzovuka kanjani? Awu na uma ubonza ngikho no Ukhuluma into ebolile wena. Uzobe ungekho uyaphi wena ngoba uthi awusebenzi. Ubonza ngowama apha nami kuseni ngiyonga. Ngikani ngeke ngisakazele isiphukuphuku. Usefuna ukudla ngibona hambo ufuna Udoti phela into ngitshela yona wena. Bafo umuntu wakho ushayiwe udliwe it's fine mfowethu elakhe lokugcina ongalisho. Isiphukuphuku nje lesi ngiyaphuma kusona. Abantu nje besifazane nje imgodoyi. Nawo uqala ukapteni wawo ke. Njengoba ndingumgojoyi ke sithi nisinqumo esiphuma naso ngoku. Uthi uyaphuma kuwe ucela futhi uphume kuye. Usho njalo baba. Ayayisi ngisho njalo angangifaki lapho uthi isinqumo Umi ke mina ndihleli lapha ndinzinzile. Andikwa nawo. ingane yona. ingane kaba. Uyosholwa ba yona. Yaba ingane. Hayi ba ingane yethu lemele si support. Ungangijabela wena. Yaba ingane. Yethu angazi phansi kwami nawe yaba. Kodwa mele isupport Yazi uthini? Mele support wena. Ubezungasi la. Mele support Awazi athi sizohlala lapha kukubi kukuhle sizohlala. Nanisho kuphi nanishada yini? Sahle sisekamereni. Akithi sizohlala nobabili. Sithi hayi sizohlala kukuhle kukubi. Nobabili. Nangoku ke kuva ngani masihlale ke siyilungise siqhubeke nento yethu. Njengokuza kweni la. Njengokuza kweni la. Ngizoqhubeka ngihlale nobabili mina ngisayingeni. Njengokuza kwabo la. Wena Bese babizene bona bangifanele ngaphandle mina. Ove bakhetha ukuzabodwa. khona nje. Shuthi lento kade baqala ukuyenza. Khona na usufikele. Ngibizwe yinina la. kaloku besifuna ukwazi ukuthi baqhubeka ntoni. Udlala ngamba. Bafo sebakutshelile into kumele uyazi mfowethu uzokhona uzothatha kuthiwa yini isinqumo yabona. Kodwa sesizwile ukuthi wena uthi uyaphuma uyaphela kuyena usisa ngithi. Ngiyaphuma ngiyaphela. Uyamshiyela umfowenu ikhekhe seke lakhe. Akalithathe selivele libolile. Ngoba manje badla wena lapha endlini uzoyenza njani wena? Mina ngiyaphuma mfowethu. Uzo rent enye ndawo. Ngiyohlala kwenye indawo. Ngifuna ukuba kude nje nasekhaya. Okubhlungu zwela abazali kuyona yonke lento. Ukuthi bazosibheka kanjani. Isikhathi umuntu wesifazane. Kwayena lo isilima. Isilima Ungathini ufile ukuzibamba. ungathini umuntu abamdlela intombi laphana? Khona obukayo manje bamdlela umfazi oshadile. Engakusho ukuthi nje umuntu wesifazane ungamthembi. Noma ngathiwa uyamthemba, mthembe maybe ngo1%. Noma umthemba ukakutshengisi yena uyamthemba. Khona indoda efuna ukuyibulala lapho ngasini kuyona. Hey, kunzima ke for kwamadoda ngoba kwayilento ukuthi abantu besifazane babulawe. Kusokuye umuntu wesifazane oforce indoda. Ngoba manje ngidiniwe bengenza noma yini ukuba ukhona. Uma bengiphethe isibhambe ngashaya ikhanda kulo. Afi nje same time. Kuyafana kune video nje bayokubopha. Awunandaba nokungibopha.
angisenandaba. Ufuna revenge. Sengifuna revenge ngoba udodi lento abangenzela yona. Akwathi angathi umithi akayazi ingane ubulima lo. Badla wena. Badla mina ngiyasebenza mina. Udla kwakho kwespoon uphinda udla ukudla kwakho wendulo. Ukuthi sikhule sidlele esitshene esisodwa ubona kungcono udla intombi yami. Awudodi lento bafu. Sisi mfowethu hayi ungaqhubeka mfethu ungasishiya mfowethu yabona. Siyabonga mfowethu animphelezele. Manje sisi uzoqhubeka naye umuntu wakho. Hayi nizoqhubeka nayo lokho sokukhulisa umntwana sobabili. Wena yithini into yakho? Hayi soqhubeka na ubafa azolubele efaka kancane isandla just ukuthi naye wondle ngane ngoba vele mina naye bafa vele sisogeda futhi fakulento. Ngoba umuntu wakhe namuntu wami nabo baqhubeka sezingamazi bafuna umuntu phansi vele azoshintsha isinqumo mesendlela bezozama ukuthi ngikhulume na njengamadoda sibonisa nje sibeke nawo. Manje sesami wena uthi ngeke akushiye uyabheja ngalapha. Hayi ngapho bhuti njengoba nditsho nje ndiyabheda ndimile nje kwelo sigqibo leso.